Kunengoma yokuqala eyakuyakhuluma ngetiye logogo basemtshezi, ungathini ngaleyo ngoma leyo? No, ya, ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo, Magalela. No, ukuthi khona into ekhona la emphakathini, abantu abakwazi uku, ngizothini, le ngoma le ecula ngetiye, itiye ingoma engayicula ngoba ngizama ukubonga into enhle eyenziwa Eyenzeka endaweni. Ubhuti thizeni, ngicela niyamazi nonke, ubhuti Makuyi. Makuyi, yes. Ubaba umeya, njengoba sibona nje kade enza izinto ezinhle ko, ngicela ukuthi enkundleni zokuxhumana kukhona lapha khandela khona oma abantu abangenayo amandla okukhanda izindlu, lapho eza khona izinto ezinhle eziphathekayo, like Ey'phathekayo. ukukhanda umgwaqo, nokwenza nje izinto eziningi, nokufundisa izingane, ukutholela emavasithi. Njengeqembu lenkanyamba semjezi, lapho esithola khona ithuba ukuthi sicula ngale nto enhle ngaleso sikhathi umuntu ayenzayo. Ngoba thina sinemeya, thina sinemeya, elakithi eMtshezi, halala, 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 mfokamyeza. Ngoba abanye abantu bazothi ngipolitical, bazothi ngipolitical, sekuba kuyena ukuthi umuntu ngigqokisa siphi iskipa, kodwa mina ngaleso sikhathi ngincoma umuntu owenza Owenza into into enhle enhle. ngaleso sikhathi. Nginibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ngwakwamtshali, uMagalela Gasi njengengonyama, uLinda Mkhonto uNselentona, uma siyavutshela echobeni, ukhondlo ugebisa. Babukele emakhaya, baye beshuke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya, nantukele luhlelo lenu Sikhiphani eMtshezi. Namhlanje ke sila e-studio la esivakashelwe khona ubhuti wethu ubaba uZwide, okuyena oze la e-studio namhlanje. Babukele emakhaya, ngiyacabanga ukuthi bakhona abadidekile ukuthi makukhulunywa ngenkanyamba yasemtshezi kukhulunywa ngani, kanti uyena ngqo inkanyamba yasemtshezi. Kodwa ke abangabazi namhlanje bazombona, mhlawumbe abanye bebembona bebengakazi benotice, ngoba uyaphithizela naye nasey'nkundleni zokuxhumana kanye nohlelo lakhe. Babukele emakhaya, before ngimveze, niyakwazi ke ekumele nikwenze: uyasubscribe, uyalike, uyashare le link, uphinde ucomment. Bafowethu, niyazi ukuthi ngaphandle kwenu kulolu hlelo thina asilutho, kodwa yonke into, bafowethu, isezandleni zenu ukuthi sikwazi ukuthuthukisa lo msebenzi wethu. Ake singapholisi maseko. Baba Zwide, ake nje ubingelele naba ababukeli emakhaya, sebekulindele vele njengamanje ukuthi cha, manje ziyakhala, sebelindele wena ukuthi yiphi lenkanyamba yasemtshezi ebavakashele namhlanje studio. Ake ubabingelele nje, ubatshele igama nesibongo. Angithathe ithuba ngibonge Magalela, ngibonge Mantshinga. UZwide lo okhulumayo, Nxumalo, Sikhumbuzo waNxumalo, ozalelwe entabamhlophe. Wakhulela kwaSobabili njengamanje, kodwa ke usendaweni yasesigodlweni eMtshezi. Mtshezi ongasha. Ngithathe ithuba nje ngibonge kubo bonke abalaleli bakhaya. Sibamukele kulolu luhlelo lokuthi zikhiphane eMtshezi. Cha Zwide, asibonge kakhulu ubaba Zwide. Namhlanje usivakashele khona la e-studio, baba Zwide. Njengoba ukhona la e-studio, ababukeli, sengibize igama elikhulu ukuthi ubaba uZwide from inkanyamba yasemtshezi. Ake usichazele kabanzi ukuthi inkanyamba yasemtshezi, makukhulunywa inkanyamba yasemtshezi kusuke kukhulunywa ngani? Hey, ngibonge baba. Masikhuluma ngenkanyamba semtshezi, iqembu lomculo wesicathamiya eselineminyaka eminingi likhona endimeni yomculo wesicathamiya. Eselenze izinto eziningi futhi emculweni wesicathamiya. Abaningi bayalazi. Kusuka nje ngisemncane kule minyaka yo 15 years. Saliqamba leso sikhathi, sakhula nje ngawo umculo, sawenza kakhulu futhi endaweni eziningi ezehlukene. Sawina futhi endaweni ezehlukene uthukela lonke lolu. Ngicabanga ukuthi abantu abaphambilini bayayazi nje inkanyamba semtshezi namagalelo ayo nendondo sesisiachievile ziningi kakhulu. Ngeke ngiyibale, makuthiwa mhlambe bengiyiphethe amagalelo ubuzobona zikhona, azithengwanga, sazowina kusuka nje kusaphethe obaba ubaba uStanley Dladla, kusuka emuva uthukela kusaphethe ubaba uStanley Dladla, kuza nganeno liyophathwa ubaba uShelembe lokwaba yimeya. Kuningi nje sesikwenzile emculweni esicathamiya, okuyinto enhle, nanokuthi ke bengiye ngisiza izikole isikhathi esiningi mangabe kuza kuma culture. Ingoma nje eningi beculwe ezikolweni nje kusuka Ntabamhlophe kuhamba njalo kuyothukela. Bengikwazi ukubhala nginikeza izikole, kodwa kusinto engingaqhenya ngayo leyo kunje ngoba lo mculo engiwuthandayo, umculo engikhule ngawo, umculo futhi esiya kude ngawo. Yo, yazi uma usasho njalo baba uZwide, kunesikhathi impela nathi sikhula, sikhule umculo wesicathamiya budlalwa kakhulu ngendlela eyisimanga, okungakuba nje nathi khona omunye ubaba owawadlala naye wayekhona la eWembesi, angazi noma uyamazi yini, wakuthiwa Indlovu Ezimnyama. Kwakuphethe ubaba uSibiya kudala. Ubaba uSibiya, ngicabanga ukuthi wawangapha eMtubatuba. Ubaba uSibiya futhi omunye wobaba futhi olazi igalela lami, ngoba bengilo umuntu owenza ama competition esikhathini esidlule. Abantu abaningi bebekholelwa kimi, yabona, mangenza nje umcimbi bekusuka abantu ngisho koMnambithi, ngisho ko Newcastle, o Newcastle Five Roses, o Newcastle bani, o German Six, nama club amadala, obaba abadala, kusuka ama club koThekwini, o High Stars, beze la eMtshezi. Ngikwazi ukuhlanganisa abantu, benginalelo talent lokuhlanganisa abantu, kodwa bengingahlanganisa icathamiya kuphela, bengihlanganisa even umculo wegospel, ama-genre ahlukene. Ngikwazi ukumaketha kumculo nasey'nkundleni zokuxhumana, emsakazweni, kanjalo kanjalo, until ke kushaya isikhathi lapho engibona khona ukuthi kufanele sizame ukutransform umculo wesicathamiya, siwenze isimanje manje ukwazi ukuhambisana nabantu abasha. Yeah, cause mawusasho kanjalo kunengoma yakhe engangayibona yesicathamiya, kodwa manje ngabona seyingene nebhendi, sekudansa nje nezingane laphayana. Njalo bamagalela, njengamanje so sesikhathini sokuthi izinto ezizenzayo sizenze sihambisane nesikhathi samanje. Awukwazi ukuthi umculo oculwa ngo1965 Still wena usame. Still wenje ku 2026 manje usafuna ukucula leyo nto, futhi asindawo, ngoba ngaqhathanisela nje njengomculo wamaskandi, umaskandi obucula eminyakeni edlule ngeke ufananise nokuculwa manje. Igospel eculwa woDumi Mkokstad manje ngeke uyifananise negospel eculwa nomama uRebecca ngaleso sikhathi. Angithi uyabo, kusho kufuna sikwazi ukuhamba sana nesikhathi, angithi uyabo. Ingakho mina ingoma engicula esikhathini samanje uyayi-enjoya noma kuthiwa usicula isicathamiya, kodwa uyayi-enjoya, uzuthi awu, iyamnandi le nto. Yazamnandi le ngoma. Iculwa ngento relevant. Angikwazi ukucula ngithi ke bengiyosha intombi emfuleni, asashele intombi emfuleni. Intombi seyithola phi? Ku-internet nako-Facebook, angithi uyabo. Ngoba sesidlulile. Sedlulile isikhathi sokuyoshela emfuleni. Ubani usashela emfuleni njengamanje? Hayi, akasekho. So sicula ngento relevant njengamanje. Yes. Magalela. Cha babaZwide, mhlambe njengamanje kunabantu abasibukayo, abanye mhlambe bawulandela umusic wakho on social media kuzo zonke indawo. Omunye uyazibuza ukuthi ngabe ubaba uZwide kuze afinyelele la ekhona udlulephi. Ngiyacabanga nakuwena kubanga lula, cause le noma ngabe iluphi uhlobo lo music noma ngabe ihlobo luni lwe talent umuntu akafisa ukuphumelela ngalo, nabaphumelelile kunezindlela noma kunezimo ezithile abadlule kuzo. Ungathini wena mhlambe kubantu abafana naleyo, mhlambe nanokuthi kuweke nje udlulephi? Magalela, cha, no, akhona yona ama challenges. Angithi uyabona, uma uqala into entsha abantu abakholelwa kuyo. Kuyaye kube nokuthi hayi, usibulalela umculo, yini lento ayiculayo, akusesiso ke isicathamiya lesi, kanti cha, uzama ukuhambisana nesikhathi samanje. Kuthiwa sengena insimbi manje, besigcine kade kuculwa ama voice odwa, sengena insimbi. Cha, sizama uaccommodate lezi ngane esizalayo ngoba ukuze sikwazi ukuthi umculo umaketheke, uthengiseke, ngoba nje mangakutshela amagalela, umculo okade ucula eminyakeni edlula uthengisa. Awuthengisi vele. Qobo isicathamiye nje, mangikhuluma isicathamiye, awuthengisi umculo okade ucula esikhathini esidlule. Sekungconywana manje ngoba sesikwazi ukuthi nabantu abasha siba accommodate, njengoba ubona nje uMthandeni noKhuzani beshaya, ingoba bashintshe istyle so music, yes. Kunjalo baba. Yo, ay baba Zwide, siyabonga ngobani. Kulezi ikhathi nje since nathi isikhulu busubona ukuthi izinga lesicathamiya kade selithanda ukwehla nje kakhulu, ngoba abantu abaningi bese bengasawufollow, kodwa wena ngiyabona ukuthi the way ekwenzeka ngakhona still kusaqhubeka. Manje kunanengoma ke ezithile la engicathi zu2 engike ngayinothisa. Kunengoma yokuqala eyakuyakhuluma ngetiye logogo basemtshezi. Ungathini ngaleyo ngoma leyo? No, ya, ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo, Magalela. No, ukuthi khona into ekhona la emphakathini, abantu abakwazi uku, ngizothini, le ngoma le ecula ngetiye, itiye ingoma engayicula ngoba ngizama ukubonga into enhle eyenziwa Eyenzeka endaweni. Ubhuti thizeni, ngicathi niyamazi nonke, ubhuti Makuyi. Makuyi, yes. And ngayibona kuyinto enhle ukuthi unakekele ogogo emholweni. Wenza izinto ezinhle for ogogo, ubanakekela mangabe beyohola, vele into enhle leyo. Uyabanakekela, ubenzela itiye ekuseni, banikeze izitulo zokuhlala, into enhle. Sifuna abantu abanjalo emphakathini abanjalo kahle kahle. Abazokwenza umsebenzi kubonakale kakhulu. Kunjalo nje. Cha, impela, ngoba kunenye futhi esibili engaye ngathi uma ngabe ngilalela ekhuluma ngemeya yasemtshezi, leyo futhi ngathi ingoma esanda ukuphuma ke leyo, ngoba ngisanda ukuyizwa nje, ngoba nami phela ngiyakufollow enkundleni zokuxhumana, ngizwe ukuthi hawu, nayi le ngoma lena, kodwa iphakamisa umhlonishwa umeya wasemtshezi. Kunjalo, Magalela. No, Magalela, ukungena nje emlonyeni, ubaba umeya, njengoba sibona nje kade enza izinto ezinhle kuwo, ngathi enkundleni zokuxhumana kukhona lapha khandela khona oma abantu abangenawo amandla okukhanda izindlu, lapho enza khona izinto ezinhle eziphathekayo, like Ey'phathekayo. ukukhanda umgwaqo nokwenza nje izinto eziningi, nokufundisa izingane, ukutholela emavasithi. Njengeqembu lenkanyamba semtshezi, lapho esithola khona ithuba lokuthi sicula ngale nto enhle ngaleso sikhathi umuntu ayenzayo. Wemphakathi wakithi, mphakathi wakithi emtshezi, asibonge intuthuko esilethelwa abaholi bethe emtshezi. Baba, thina sinemeya, thina sinemeya elakithi emtshezi. Halala, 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 mfokamyeza. Ubabumeya uyabathanda abantu, uyabathanda abantu abadala, uyayithanda nentsha yakithi. Usobho lenyoni esithi cothoza mfana, uyayichothoza mfana, njengosobho lenyoni lethi intuthuko emphakathini, uyayichothoza mfana, njengosobho lenyoni lethi intuthuko emphakathini, uyayichothoza mfana, njengosobho lenyoni lethi intuthuko emphakathini. Ngoba abanye abantu bazothi ngipolitical, bazothi ngipolitical, sekuba kuyena ukuthi umuntu ngigqokisa siphi iskipa, kodwa mina ngaleso sikhathi ngincoma umuntu owenza Owenza into into enhle enhle. ngaleso sikhathi. Cha. Ukuthi ukuliphi iqembu suke sekukuwena ke, ngoba nawe nje Magalela, mangathiwa awukhona into enziwe uMantshinga, nawe siyazazi amagalelo wakho amahle owenzayo nje for umphakathi, i-youth, engeke ngiwadaluleke ngoba zile ngawo, kodwa nje siyawazi amagalelo akhe amahle owenzayo. Ngelinye ilanga makuqhamuka ingoma ngawe, ungamangali because Thina sincoma Kwenzeke into izinto enhle ezinhle. umuntu wenza emphakathini ngaleso sikhathi. Cha. So umuntu mase ngigqokisa isikibha sakhe sekuwokwakhe ke lokho. Cha, mina into engithandayo, uyabona, uma suke sila, it's a podcast, it's where la ekuyikhona kwi open space, everyone angakhona ukuthi ke akhulume anything afisa ukuyikhuluma, ngoba phela so sikhuluma ngezinto ezinhle. Ngicathi uma ngiqala ngiintroduce lolu hlelo, nga introduce ngathi uhlelo lokuphakamisa izinto ezinhle ezenzeke zaseMtshezi. eMtshezi, yebo. Ngokunjalo, yazi enye into engithandayo ngawo baba Zwide, kunalento engifundile as artist nabanye abantu ekumele beyiqaphele ukuthi i-artist liziphatha kanjani, njengoba usho ukuthi khona abangayitshela ukuthi political, but you are not political, wena wenza umsebenzi ngokuphakamisa. Ungathini kumanye ama-artist asakhula, mhlambe angagcina mhlambe ithatha izinto ngenhliziyo, mhlambe agcine esebonakala esithatha uhlangothi oluthile, kanti mawuyi-artist awubazi abantu okuyibona abakusupportayo ukuthi bona kuyibapho? Ungathini nje njenge-artist ukukhulisa abanye abasakhula? Ngiyabonga amagalela. Cha, angithi nje mangaqala ngami, mangabe ngicompose ingoma, sengiadvise amanye ama artist, mangicompose ingoma, ngisho nangelilodwa ilanga lapho engifaka khona igama leqembu lepolitiki alikho. Ngisho ungahlehla kuzo zonke ingoma, akukho khona ezongithola ngikhuluma ngithi EFF noma ngithi ANC noma ngithi MK. Alikho nelilodwa iqembu ongangizwa ngikhuluma ngalo engomeni esuka iculo ebhalwe yimi, yabo. So nga advise ama artist ukuthi thina si neutral kahle kahle. Neutral, sicula ngalento lena esiyibona ngaleso sikhathi yenzeka. Mayinto sicula ngayo, mayimbi futhi soyigxeka. Yebo, makhaya. Cha, babukele emakhaya, ngiyathemba ukuthi nani niyazizwela. Kusho ukuthi uma ufuna ukuthi eMtshezi kuculwe ngawe, yenza kahle, kubonakala ukuthi kumele kuhambe kahle. Babukele emakhaya, ngoba kusho ukuthi uma wenza kahle eMtshezi, igama lakho liyaphakama. Babazwide, siyabonga kakhulu ukuthi mkwethu sibe nawe la e-studio eMtshezi, kwisikhiphana. So bengisacela nje ukuthi amazwi okugcina nje ongawadlulisa mhlambe emphakathini wakithi, since nabanye besakulandela. Okay, before siye lapho, ngisacela nje ukuthi abalandeli ukuthi umusic wakho utholakalaphi kubo bonke abantu abafisa ukukulandela. Ngiyabonga. Umusic wethu uyatholakala ke kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Uyatholakala online, noma ngabe kuthiwa ungena kiphi lokhuzane ama digital platform lawa download ingoma, uyakwazi ukuthola, ubhale nje Inkanyamba Semtshezi nesihloko seculo lelifunayo. Yabo, njengamanje nje ingoma ehambayo njengamanje iyona lena ekhuluma ngobaba umhlonishwa uSopho. Sopho leyo. Yeah, iyo le trenda kakhulu. Iyona ehambayo njengamanje. Singacela ukuthi abalaleli bengene beseshe enkundleni zokuxhumana, noma ngabe u-Apple Music noma bani, YouTube, ungangena lapha futhi uyidlala ingoma, ubhale Inkanyamba Semtshezi Sobho Lenyoni. Mawufuna ukusibhuka for ama bookings, siyatholakala. Abafana bakhona abaperformayo, ningangiboni ngihamba ngedwa nje ngoba sigcine umsebenzi, kodwa bakhona abafana abaperformayo. Mangabe siyodlala, ungangithinta ku 072 5495 282, ungakwazi ukungithinta lapho noma ungiWhatsApp ke, ngoba isikhathi esiningi ngihlale ngibusy, kodwa uzangithola, ukwazi ukuthi sizodlala emcimbini noma kuthiwa umcimbi kanjani. Yebo, Ngicela ukubuza, ngalesikhathi uyikhanda le ngoma le ekhuluma ngetela logogo basemtshezi, waba njani ukujabula ubaba uMakuyi mangabe ethola ukuthi ke nake ukhanda ingoma efana nale emtshezi? Ya, hayi, saxhumana naye ubaba Makuyi kakhulu, wangithinta wabonga. Lapho into enhle iyayibonga. Wajabula kakhulu futhi. And yona ngoma futhi nami ngangikhombisa ukujabula nokuappreciate umuntu uma ngabe enza into enhle emphakathini, ufuna ubonge ukuthi siyabonga. Awu madoda. Hayi, wajabula, bajabula kakhulu. Umhlonishwa yena le yakhe sekuyafinyelela kuyena? Noma ngenaso isiqiniseko sokuthi sikuyafinyelela, ngoba angisiye lo muntu othi mhlawumbe abanye baca uthi hayi ngoba engcengela kumhlonishwa. Cha. Abanye bathi kanjalo. Ingakho ngingabanga nayo potential ukuthi ke angiyihambise ngiye. Uyoza cha. Uzoyithola mayethola, ngoba it's appreciation eqhamuka enhliziyweni yami, not ngoba mhlambe ngicela ukuthi ke mhlonishwa ngicela ukuthi ungiqashe. Hayi, hayi. No, hayi, hayi, cha. Siyabonga. Cha. Siyabonga kakhulu. Into engibongayo nje ukuthi ke ngiyacabanga ukuthi support mawenza imicimbi uyayithola kakhulu emphakathini wakithi, ngoba phela iyona into ebalekile ukuthi njengamaciko manihambe naya mhlambe estudio nisuke nispend imali, yonke leyo nto. lento ekugcineni mangabe sekufika lesikhathi sokuthi ke. Inkinga kuyaye kube ama preparations, like o sound system, zonke lezo zinto lezo. Mangabe sonza umcimbi, izona izinto ezama challenge kakhulu ngoba kufanele ukhiphe imali enkulu uthi usuthatha nemali yengane ukuthi ukwazi ukwenza lo mcimbi, kodwa egcineni sukungenzeli wena, usukwenzela umphakathi ne-youth ukuthi ibone ukuthi awunansi indlela, ngoba lento leni iyasiza kakhulu ukugwema i-youth edakamizweni kuyo yonke lento lena, yabo. I-youth ikwazi ukufocusa kahle entweni eyiphilisayo. Umculo wegospel uyaphilisa, yonke nje into eyi-artist iyaphilisa ngoba lapha kunabantu abakwazi ukukululeka ukuthi right, ukuthi wrong. Hayi baba Zwide, siyabonga kakhulu osukwini lwanamhlanje nje ukuthi sibe nawe la kwizikhipha nemtshezi. Mhlambe maye khona amazwi okugcina ke, mhlambe ongawasho ke, mhlambe ongakhona ukuthi ke uwasho nje noma simphakathi. Hayi ke, sengivalelisa nje, ngingacela kakhulu uku-introduce khona mina ngiya-introduce ama-artist ahlukahlukene ngoba ama-artist amaningi ayebukele kimi futhi ngiyawasiza futhi kakhulu ama-artist. So ngicela uku-introduce umfana osemncane endimeni yomculo wenze afro pop. Bathi umsenti Mr Musician, bamazi abaningi into zokuxhumana and uyayenza ke into yakhe. Ngicela uku-introduce yena nje ukuthi naye bambuke, bambone ukuthi omunye wabantu one potential, one talent, futhi unane studio, uyarecorda, wenza yonke into. Okay, kusho ngamanye amazwi ngendlela ekwenzeka ngakhona bakhona nabanye asebengasizakala futhi nakuyena. Kakhulu, mabe ngasondela nje kuyena, okuningi useyakwazi ukufaka ingoma online, marketing nje, yonke into, nokurecorda yonke into, nokukhulisa nje ama-artist asakhula. Hayi, ngiyacela ukuthi ke umcele naye ke azivakashele kwizikhipha nemjezi. Ngiyacabanga bamdinga abantu bezikhipha nemjezi, umuntu ofana naye, bezokwazi ukuthi bebone negalelo lakhe. Cha, siyabonga kakhulu baba Zwide, uNkulunkulu akubusise. Babukele emakhaya, nisaleni kahle, niyalazi kudaba, ningakhohlwa kwenze njalo. Danko.